Ungakhalisi wami yesho. Ungakhalisi. Hayi sise. Ayenziwa leyo. Ungakhalisi. Ungakhalisi yesho. Awu. Sibalukhulu. Sophuza. Samonana ngenibingelele nginamkelele channel Maswidi My Reaction. Mangakuqala ukufika ulenza isiqiniseko sokuthi uqobo subscribe maqedwe bale video ushaye like bese kuya comment kulolu daba namhlanje. Nganza kwethu esihamba phambili namhlanje singomama lo ombona esithomeni sakho onokumbona kenza ama video othanda ke ukuthi nje ahlekise abantu odumeke ngegama elithi uMadlamini oyi social media influencer. Kule video kuyibona esithomeni sakho uMadlamini ubukeka sengathi uzithwele ngenxa ke yesisu sakhe esibukeka sengathi ke sifuthekile. Ibe mningi ke imbono yabantu kuma comments ngalokhu noma ngalezi insolo bethi ngempela ubani ongenza ke isono esingaka amethise uMadlamini. Kanti ke abanye ke bebethi hawu kanti yena ke akasiye yini umuntu akumfanele yini ukuthi ke azale andise ke izizukulwane emhlabeni. Kule video ke uzwakala ke ekhala kabuhlungu ekhihla ke esikanandi ubhuti ke lo omnaye ubukeka sengathi ke ulokhu ke uyambhuqa kodwa ke uyabona ukuthi uMadlamini akadlali futhi ke lento emkhalisayo ibhlungu ngempela ngoba ke akenzi lokho esikujwayele ngoba kunokumuza uthola ukuthi ke uma ngabe ekhala mhlambe kusuke edlala ethi ke ukhumbula isoka lakhe kulokhu ukhala ngempela ekhihla ke sikanandi. Abantu ke bephawula ke bathi ke isoka leli ke limethisile alaziwa ukuthi ke likuphi nendawo. Kanti ke omunye ubonakala ke ekhomenta ethi ke yena ngenxa yamabhadi akanawo kungenzeka kukhonjwe yena endaweni. Nganza kwethu ahlangana ama comments ungitshela ukuthi wena ngabe ucabangani ngololu daba. Yini engekho airtime? Angina airtime angina data. Yini sinayo? Ugcine fonelekile. Kodwa kusami yabona sesimasukhala mfethu. Uyabona yona into efika ingiqedwe umoya kwamina. Sisi. Usukhala sisi. Ungakhalisi. Hayi sise. Ayenziwa leyo. Ungakhalisi. Ungakhalisi yesho. Awu. Sibalukhulu. Sophuza. Dlamini, ngithembe wena mina. Ustrong wena musukhala sisezwe. Ungakhalisi wami yesho.